Beautiful people, it's me, Pamela, on my YouTube. Cho, no, what's the T? Siyahlazia. Yo, Uroni Siband will be acting like he cares about the Mayuas. And he'll be saying things like, oh no, we did speak to the Mayuas in private. I'm like, why? That's why. Right in front of the court and embarrass them. He was just like, no, just to acknowledge the Mayuas. But the mother, for that matter, it's not just the Mayuas only. Their mother is here who brought Senzo Mayua into this world. What she was also saying there, at some stage when they had the 10th anniversary for Senzo Mayua. For Senzo Mayua's passing, where she was just talking about Ntomzodo. And Ntomzodo's name came out. So again, Uguti, she must actually come to testify. Uguti, winzala abantu sisters, uyazala. You are letha lawa amantombazana awethu la ngekho right njengawo. Uzandile Khumalo no Kelly Khumalo into this world. But you can't even call me and say, I'm sorry that my son died in your house. Because literally, guys, I feel that Senzo Mayua was already gone. I keep on saying that before I went to the hospital. Because my thing is that, what would you call Chico? Instead of calling an ambulance? Hey, Kelly Khumalo, guys, they really messed up with him. He was in another level I've never seen. And that speech who's the right I was now saying about the Mayuas, Ubuntu, guys, it wasn't genuine in the end. He just said it just because somebody said it. It actually took him a long time to say it. I was just like, it's hard, guys, it's hard. And the Mayuas know what's going on. They were just sitting there looking at them like, please, stop acting like you care. The pretense there in the court is in another level. At the time, Jonas is back. After accused number 3, Msobisi was just like, no, I'm going phone. Jonas, I want a Zulu-speaking person. And I just feel like, Jonas is much, though, better than the 2 guys. The other guy, guys. The other guy. I'm just like, guys, I don't know. When all is said and done, you accuse number 3 is just like, no, those are not my dreadlocks, that's not me. And they came to that house at the Khumalo house, it wasn't me, and I didn't unalive Senzo Mayua. You see how Ntanzi was also going on, just Ntanzi was emphasizing it. No, I did not unalive Senzo Mayua, no, I did not come to that house, no, I don't know that house. Accuse number 3 said the other day, no, I did not set my foot at that house, please. I'm very clear about that one. Somebody who has said it so many times that no, please, those accused did not unalive my brother, please. Just stop. Like and the mother, please, the same thing. Those people know exactly what has happened there. They just coming to court today, but otherwise, no. Get present on the court. Anyways. The problem with Brigadier Kininda, he thinks he's the boss of SAPS. Tabanga, he told accused number 3, you could see, when accused number 3 said to him, so what time I'm just like, this is why he thinks he's still gonna get away with these lies. Ezinye-ke izinto kuwona-ke umdwebo loyo waloyo owayefake isigqoko phecelezi-ke ihudi. Manje-ke kwakukhona lokho-ke ngesikhathi-ke uwarrant officer Steenkamp noma Steenkamp enza-ke wona umdwebo lowo. Okunye futhi-ke Nkosi enkantolo-ke okuhlanganayo ukuthi-ke ama-rasta phecelezi-ke ama-dreadlocks la ekukhulunyiwe ngawo, nanjengoba ngishilo-ke uNthabiseng engimkhumbulayo ekusho lokho kusona istatement sakhe ukuthi-ke kunaloyo owenama-dreadlocks. Iyaqhubeka-ke ithi lana-ke uma ngabe bechaza bagijima, uma ngabe bechaza-ke besho omakhelwane ababe ngaphandle ukuthi omunye-ke walabo abadubula kwakuwumuntu owayenamarasta phecelezi-ke ama-dreadlocks. Lokho-ke kuyakhulunywa noma kuyashiwo futhi-ke abantu ababephakathi endlini. Lapho-ke yila othola khona-ke okuhlangana kwenkulumo ukuthi-ke kunomuntu-ke ochaziwe owayenesibhamu phakathi endlini kanye futhi-ke namarasta phecelezi-ke ama-dreadlocks. Omakhelwane bona-ke umuntu wesimame lo owayehlezi ngaphandle ngiyamkhumbula ethi wabona-ke ngesikhathi-ke begijima labo bantu ukuthi-ke omunye wabasolwa owayenamarasta ama-dreadlocks. Ngishilo-ke futhi Nkosi enkantolo ukuthi kukhona-ke ubufakazi-ke bolibofuzo phecelezi-ke i-DNA eyatholakala-ke kuyona indawo yesigameko. Uma saqhubeka ngabo ubufakazi bukaBrigadier Kininda nge-30 zika-October 2024. Nkosi enkantolo emuva kokuthi bebashilo-ke kwase kuhlanganiswa-ke imininingwane ila baqala khona-ke ngayo umsolo wesibili ukuthola-ke ukuthi wayekuphi nendawo
ngesikhathi ke saso isigameko kwatholakala ke ukuthi ke wayesejele eboshelwe ke elinye icala engahlangeneke naleli inkosi enkantolo kwaba yileso ke kwakungakho ke ngayo umsolo wesibili ngisho ukuthi owesithathu ngisho umsolo wesine kanye nowesihlanu inkosi enkantolo. Ngaphinda futhi ke inkosi enkantolo uma ngabe kuhlanganiswa ke imininingwane phecelezi ke profiling sazama ke ukuthi ke sithole ke ukuthi yikuphi okwathathwa ngesikhathi umsolo wesithathu kuyena umsolo wesithathu ngesikhathi aboshwa ngaso eboshelwa ke elinye icala engahlangene naleli. Inhloso yaloko inkosi enkantolo wakubona ukuthi kukhona yini ubufakazi obatholwa noma ke obathathwa kuyena noma ke obabusezandleni zamaphoyisa inkosi enkantolo ukuthi ke kuhambisane ke nenkulumo ke inkosi enkantolo oku exhibit H kanye na HH naye uJJ. I-case number yokuqala ke inkosi enkantolo eyatholakala noma ke engayixosha ngaphansi kwalo ke icala uCleveland 996 2 of 2015 la khona umsolo wesithathu aboshwa khona. Manje ke kulelo dokodo lelo inkosi enkantolo kwatholakala ukuthi ke kunomakhala ekhukhwini owathathwa kuyena kanye futhi nesibhamu esatholakala kuyena ngesikhathi sokuboshwa kwakhe yilawo amaphoyisa ayembopha inkosi enkantolo. Futhi ngokomininingwane ekhona ke eyayikhona kulona idokodo inkosi enkantolo lo ukuthi lokho ke kwathathwa kuyena umsolwa wesithathu. Manje ke inkosi enkantolo ngase ngithola futhi ke ukuthi loyo makhala ekhukhwini loyo wahanjiswa ke kuloko kubizwa ngokuthi ke i-war room yamaphoyisa ukuthi ke kuyokhishwa ke imininingwane phecelezi ke i-downloading mayelana ke nalo icala lelo lase Cleveland inkosi enkantolo kanye futhi ne-Alexandra futhi ke hamba nelinye idokodo. Kodwa ke elasetshenziswa yona ke inamba kwakuyilena ke yase Cleveland 962 2015. Ngase ngicela ke inkosi enkantolo uSergeant Mabasa ukuthi akalekeleleke ngokudownloada ukukhishwa ke kwemininingwane mayelana ke naloko okwenzeka mayelana nezigameko lezo ezenzeka ngaso isikhathi leso okusho ukuthi ke u2014 kaOctober kanye futhi ke ukuthi zikhona yini izithombe esingayibona ngokwabasolo labo ke abachazwa noma ke abachaziwe ngamanye amagama abantu abanama dreadlocks phecelezi ke amarasta kuleso sikhathi leso ke sika 2014 October kwakuyisicelo sami leso. Kunencwadi efungele phecelezi ke affidavit yalokho ke akuthola ngicabanga ukuthi ke nealbum yalokho ke akuthola ke ikhona ke lapho uma ngabe ngikhumbula inkosi enkantolo udaba lesibhamu uyakhuluma ngaso khona ke ngachacile lapha engethule ubufakazi ngaso khona ke nalapho ngesikhathi umsolo wesithathu abonwa ngaso nama dreadlocks phecelezi ke amarasta. Ngiyakhumbula futhi ke inkosi enkantolo uma ngabe ngikhumbula ke ukuthi ke kwezinye zezitatimende ngiyakhumbula ukuthi ke omunye kwezinye izitatimende abantu ababesendlini bamusho noma bamchaza ke omunye walabo abangena ukuthi ke wayenamarasta phecelezi ke ama dreadlocks egqoke ukhakhi ijacket ekhakhi noma ke ebrown inkosi enkantolo. Ngiyakhumbula futhi ke ukuthi kwenye yama albums engawakhonjiswa inkosi enkantolo kwakunesithombe sikamsolo wesithathu egqoke itop ekhakhi futhi ke enamarasta phecelezi ke ama dreadlocks. Ngiyakhumbula futhi inkosi enkantolo ukuthi ke kuleso sithombe leso kwakune date kodwa kayibhaliwe. Ngifisa nje ukuthi ke ngikhombise ke uexhibit S. Exhibit S inkosi enkantolo kuyistatimende istatimende esifungelwe ngaphansi kwakhe ke usection 212 esanikezwa uyena ke uSergeant Mabasa sikhuluma ngayo ke ifoto album noma ke izithombe noma ezinye zezithombe lezi engikhuluma ngazo. Anginayo mina ifoto album wabesethi ke usungasebenzisa sona ke iscreen umsolo wesithathu kwakuyicala noma ukuthethwa kwecala. Nganikeza izathu inkosi enkantolo ukuthi kungani ukuthi ke kwakunembuzo eyayikhona ke ukuthi ke umnumzana uLongwethwala ukuthi ke wayesengasetshenziswa kwakunale ngxenye ke ekwakudingeka ukuthi ke kube nophenyo kuyona ngoba ke kwawungeke ukuzibe ukuthi inkosi enkantolo unomuntu okuneyinsolo zokuthi omunye wabenza okubi. Uma ngabe manje ke sekwenziwa ke ama downloads phecelezi ke kukhishwa imininingwane kuwona umakhala ekhukhwini sekutholakala lesi sikhwama ke okwazi ukubona ngaphakathi sona phecelezi ke see-through esinemali siyatholakala futhi ke leso sikhwama leso siyathola futhi nomuntu okufanele ukuthi abe ufakazi nakuyena leso sikhwama leso siyatholakala. Angeke ke ukuzibe lokho manje ngeqiniso
kufanele ukuthi-ke uphenye ubese uyathola-ke ukuthi-ke ukubekaphi lokhu lo muntu lona kufanele ukuthi abe ufakazi mayelana-ke nalo muntu-ke okuthiwa uyena-ke owenza ubelelesi. Angeke-ke manje ubese ubambelela-ke kuloko ngoba angeke kube sobambelela kuloko, angeke futhi ukuzibeke ukuthi bathi omunye wabantu ofanele ukuthi ke abe ufakazi wakho omunye wabantu futhi ekukhulunywa ngaye. Yes, Mr. Nisi, any response or comment As it is the court, or my lord. remarks? Yes, I do have a response and a remark, my lord. But before that, when the state stood up, I thought that the state would be requesting the court to acknowledge the presence in our midst of the family members of the deceased, my lord. I'm told that the mother to the deceased is here. It is only in the spirit of our values that are enshrined in the ethos of Ubuntu, my lord. I'm not trying to give them any particular status, but it is only on the basis of Ubuntu that their presence should be acknowledged, my lord. I thought the state would do that, my lord. I'm not even sure whether they were aware that the family members of the deceased are here, my lord. But as I'm saying, I'm not trying to accord them any specific status. That is only on the basis of our who we are, our being African-ness, basis of Ubuntu, my lord. Thank you. Yes, Mr. Dr. Sibanda. As a court, please, They my say lord. you should have acknowledged the presence of the deceased family. My lord, that was done privately, my lord. Hello? It was done privately today? by the state, indeed, so my lord, Okay. upon our arrival.